Namhlanje sivakashelwe usisi bami kanye noSiguni bathi bazongibona bazongivakashela nje akukho konakele. Awukwazi nje uzuvakashe la ekhaya uyaqala nqa. Awuhamba noMavundla lapha. Qhamuka uMavundla ngoba ngezwe kuthiwa ekhaya akekho. Esengaphendula ukhona. Bayaqala vela kaze baze bangivakashela. Ngahamba angimkhumbula ukuthi oyedwa nje owangifonela ngibuza inkinga. Ngabe ngibuza lokhu ubuyani? Akho nje wangibuza. Phela ingoba wawuhambe uthi kuthiwa wawuvakashile esikole. Mawuhambe uvakashile uhambe uneyinkinga. Ngeke ngahamba mina wazamuka sisufazi ngeke ngahamba. Wathiwani? Iningi inkinga bafuna sibhekana nazo. Nani futhi nibhekana nazo. Ngeke ngahamba mina wazamuka. Wonke umuntu vele uneyinkinga zakhe. Ngibuya angihlawule ngoba ngahamba. Walandwa wobani isikole. Walandwa wobani isikole. Yini? Emashona ethu esibizo usisinombuso. Kodwa ngazanga noma mhlawumbe bekubizelwe mina i-meeting ukuthi ngizobuza ukuthi angisheshanga ngani ngabe angazange ukwenzakalana kodwa ke nje into engiyibonile ngibizwa abantu abarong. Nasazi ukuthi i-stress nje obala sijikajika lapha egcekeni. Kodwa uhamba inyanga yonke usho ungoya Uyawazi umsindo obala Kungenzeka ukuthi usikole uqinisile. Niyawazi umsindo. Uma ulele uwedwa endlini, uma uneyinkinga zakho zaziwo wena. But uma sikole ungeke uzuyikhulume, uzokhetha ukuyohlala ekhaya njengoba bese kuzomela inhliziyo Nkosi amashona mina ngoba kubuya nje kuthanga ayisikole ngeke sicabanga ukukulanda ke. Wentobe kuko ukuxoxa ufakazi ngiyaxoxa. Even nawe ngiyaxoxa. Kodwa sikhona isikhathi la ukudinga khona ngisho ukuphuma nje kuleyo environment. Uye kwenye indawo nje ushawe umoya. Awukwazi ungahlala isikhathi eside umuntu ehambile ungambuzi. Into usuzombuza base khona abantu ufuna ukubukwa ngaye. Usengathi wena right. Wenza kahle uMavundla batshele. ngoba kungiphatha kabi nje ngifica unqoye washela ingane. Ubabwayo. Kodwa phela ukhona nje. Izuphila and ubabwayo. Ayikho niyakhetha. Cha niyakhetha. Ngifuna uqomnina nje niyakhetha. Mina khulunyela indaba yomezo. Indaba uMavundla phela ngendlela uMavundla ebengekho indaba yakhe ngendlela ibikhulumeka ngakhona. Hayi njengamanje siniyam understand ukuthi mhlawumbe bengalala ebusuku mhlawumbe bekanjani. Wake wahamba nawe uba wakulanda. Akekho ngalanda mina ngalanda umkhwenyana wami. Walanda indoda yakho usayikhuluma indaba yakho. Akazikhulumi. Eyamavundla address ngoba uhamba isikhathi eside. Bakhetha ama-side vele usisi njengoba manje uMavundla usefikile uNtobe useqalile usethi hayi ngiya-understand ukuthi wayihanjiswa yini. Why kumele understand why anginga-understand ukuthi nami umhezo angufaki ngezathu zami. uMavundla bathe thina somfazi wegceke ngoba ekhuluma ngawo nje. Basho njalo. Bengisabe ngixoxela lo ndaba ngisafuna ukuthi. Awuchaze bechaze ukuthi bachazela ngani. Wo, iba specific ithani uthe ungasho ukuthi bathe. Shona phela wakusho kimi. Shona wakusho kimi. Ubaba owalobolela abafethu. Baba fazi begceke vele akusiyinhlamba leyo. Manje bona bayithatha ngokuthi ngathi ngiyabathuka mina kanti angibathuki. Ngathi mina ngabafazi becela. Mhlawumbe ngoba yini? Ngoba nilotsholo ubaba nilotsholo ngabafika. Ukuthatha pho intombazane wena lokho. Silotsholo ubaba. Baba ngesikhathi nilotsholo phela ngehlala singasiko. Mana yafuna ngitshale mina. Bala kanje usuyithatha nje nedlozi iqashe nayo yonke into asilotsholo ngoba badodana madoda ethu elotsholelwa ubaba. Uma uyolotsholwa nje kushiswa impepho. Kubikelwa abakhona emsamo abantu abadala abantu begceke. Ingakho kuthiwani umakoti wegceke. Awumazi ngabafazi begceke olisho ezifu sizinto nje zokuhlala lapha egceke. Uthi mele beyilobolele. Uthemele belobole shona usisikhalo. Nikana nina ngoba phela anti basukela kanje bebona izinto ezirong egcikeni futhi abenani selikhona la niphuma khona. Ungathi ukuthi mase lapha egcikeni kube mina noThando sifana. Kubo ngathi ena yingane zasegcikeni. Akube nomehluko ukuthi umakoti lo yaya yingane lo yaya. Bese kuba nemibuzo ukuthi lo yaya uhlaleleni kulo yamuze engagani abakoti bengenile. uThando bekahlonipha
kodwa njengamanje uThando ngathi inhlonipho isiyamlahlekela. Noma angazi noma ngithi inhlonipho isiyamlahlekela noma sekakhuluma kakhulu. Ngazi sekathanda ukukhuluma. Mina njengomakoti nje osisitobe nawo wonke ufuna abangihlonipha ngoba ngumakoti. Angifani phela nabo. Ukuthi wena nje sisitobe wena phela nje ngalokho nje saxabana sifunda isikole ngicela uthuli. Nami ngiyanithanda sisi open kanje kodwa indaweni egcineni ngiyayazi ukuthi sisi. Manje osisi anikwazi ukungeqa nina ngaphansi kwami. Ngiphatha kabi ukuthi every time angithi ngikhuluma naye ethi angithuli. Cause uyazi ukuthi mhlawumbe into engizoyikhuluma zizom-offenda cause into eqondile eyiqiniso. Singosisi basiyacela thina. Kumele abe asinika inhlonipho. Ayazi nje indawo yakhe ngoba ethi nathi asiyazi indawo yethu. Papa yini? Mina nje ngendlela kanti kuzele ziphi indaba la ekhaya? Ziningi makazami inkinga ngishingane ekhaya. Sasa sazohlangana. Uzobuhlangana nobani kuphi nisasa? Uyabona le liya Ngizonicela nhlangana. Nanginezinto engizenzayo Thando. Ingoba makumele lungisa izinto ezibalekile abafowethu bexabene egcikeni anifuni ukuyingena. Wena ususha ukuthi awazi lutho ngakutshela papa. Papa mazama siyabona ukuhamba. Kulungile ngizogaxela ngenifini shoda mase ngigaxela. Yonke le mizi Kayitwa Yonke le mizi Kayitwa Ngiyayiqhenya umngami. Ngiyabona ukuthi ngathola iquality. Angifunda uqamba manga. Ngambona nje kwabaningi esiphithipithini. Ngamcela uxolo nje. Hayi uhlukile kimi akafani nabanye. Hayi sencela manga. Uyalwa nalona. Uze ngibabiza phela beza bonke la. Ngimcela nje umkami ukuthi ake ngimkhiphe ngifuneka eshaya umoya. Wangicela mina wathi ngiyacela baba kaMelo ngicela ukuthi ngithi ukuba ngakumama kancane ngishaya umoya izinto ezisekhanda kumina yiningi ngoba nawe ngiyabona ukuthi izinto ezisekhanda kuwe ziningi engathi sithwele kanzima nanje ngoba ungasasebenzi nje suphelelwe yitoho. Namhlanje ngoba ethe nje ubamelwa siphume ke soshaya umoya awu bengitshentsha idlalela nje ayibo phela thina ukuphuma kwethu nje siye plaza siyothenga igrosa siyabuya siphumile ikhona kuphuma ke lokho kodwa nje bengitshela vele ukuthi mhlambe ke lokho kuphuma kwasemhleni nje besacela isipho kudliwayo no juice i-chicken evors bese kuba ujeqa. Umuntu onothando kakhulu nje ngangokuthi endlini nje izinto eziningi zenziwa uyena kunami. Kodwa ke nje njengamanje ngokuhamba kwesikhathi manishadile izinto ehamba ngokuyazi yayiphola vele. Gcine nje sekunale usubona hayi sekupholile. Injongo yami ke mama ngoba ngikubizela isekuthenini wazi ukuthi ngiyakuthanda. Futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Ngoba ngakukhetha nje. Ngakukhetha ngoba ngikuthanda kwabaningi abantu emhlabeni begcwele umhlaba nje. Nanokuthi kunenkulumo la engayitholi ke kahle ngoba kade uvakashe ekhaya nje. Ngifuna ukuthi ungichazele zona ngoba osisi ngezwe kuthiwa bake babuya kuwe beza kuwe bazothi uhambile ekhaya awusabuye ngaphandle ukuthi bekhulume nani beza kuwe bezokhuluma nawe ukuthi ngoba uvakashile nje ekhaya uvakashe isikhathi esingakanani uyowenzani bona baqhamuka kanjani kuwe mhlambe ngicela ukuthi ukungibeka nje nawe mama Sithumbe ngokuthi ngange bathunyiwe phela bathunyiwe cha mhlawumbe ucela bekubuzele mina ukube phela babethunywe yimi nami ngangizoba khona. Mina kushuthi ngendlela yabo bona bechaza ngakhona phela baphatheka kabi bathi osisi
babona ukuthi ngahamba isikhathi eside kakhulu. Bathi-ke into futhi yabaphatha kabi ukuthi bafica wena uwashela ingane. Sebeqhamuka sebengenelela kangaka ekutheneni bekhulume ngothando lwethu ngoba phela uthandana nami. Bayahamba nje bayagagamela baya kumngame ngaphandle kokuthi beqale kumina ngazi ukubafuna. Phelo wami lo ngoba beganile basemzini yabo sesibaganile kufanele befocus emzini yabo. Mina fanele ngisize mina umsizi wakhe ngathi. Bona mhlawumbe amadoda abo kangazi osibare mhlawumbe kababasizi. Kodwa mina ngazi ukuthi kuyasizwana nomama ongizalayo wangifundisa ukuthi uyamsiza umuntu ngoba nobaba wayemsiza uma kumele uyiqaphele izinto ozenza ngisho ukuthi ngisupportayo. Kumele uqaphele ngoba usumakoti nje uganele kumele uyiqaphele mama into yenzayo. Akungiphathanga kungididile nje ukuthi kuchaza ukuthini. Angitholanga nje meaning yakho ukuthi maye washela ingane so kunani. Njengoba ubaba wangishiya engibeke lapha kwamamncane Mabhengo, ubudlelwano bami nosisi uKhanyo noPhilayo buhamba kahle kakhulu. Akukho lapho mhlambe engithola khona inkinga khona engidibana nazo iqondene nami mhlambe ukukhona lapho mhlambe bangihlukumeza khona. Ya ngizonibona namhlanje. Hawu siyabonga ukuzobona bakithi. Uzobonwa. Hawu kade sagcinana ngempela. Nje phela ngiphathile nabashana into ezincane uthi nabo bajabule njengoba kuyimina nje engibheke bona kuyimina futhi kuyimina osebenzayo khona la ekhaya. Fanele ngibe make sure ukuthi abakufisana abakudingayo bayakuthola. Ngifica kunje wayingashanelela la. No izibanyanyana nje incane ingane nganadedlala la. Kodwa khona ngithi ngiyabona ukuthi ngingcolile. Izibi impela odingane. Ade sihlelele nje kuyabonakala khona sike sathinta. Awunithi ukuthi kancane ukhwiliza lapha. Ubhuti ngoba complainela isituphi nobe sesiklinile because isikhathi bese sambile. Kusho ukuthi vele egcini ngoba khona ingane. Ingane ngekusho ukuthi musana ukudlala la. So bekade seyidlala. Wafika kabi nogogo engekho bayisiphela isonto namhlanje sesontweni. Kuhle sawudumisa nathi uzosibeka emkhulekweni. Usawusicelela nje impilo enkosini ukuthi siphile. Kuhle impela ngoba kuningi sikufisayo nesikudingayo la asibeke emkhulekweni. Kanti simbona noSkwizo baphela lokusagcina ngoma kaNcebo. Uyabezwa nabakoti bayalwa manje bafuna ukubabodwa egcekeni. Sebekhathele yithi anti abahluphayo. Angikwazi ukuthi ungaletha umakoti kwaDlamuka. Isizathu sidala lokho. Ukuthi wena omdala kufanele ningazi kodwa isizathu sokuthi ngingakwazi ukumletha umakoti ekhaya ingenxa yokuthi akukho okuphelelisiwe okusuka kwaDlamuka kuya kwaNgcobo. Ekhaya komama la. Ekhaya komama. Hayi. Besingazi ukuthi kunezathu ezithile ngoba phela ubaba nawe uyamazi ubenza ngendlela yakhe. Thina besazi nje yonke into ilungile manje ubiza uDlamuka shuthi kuphelelisiwe kaNcebo. Wakhokho ubaba kaNcebo ngakho ubiza uDlamuka. Ukubaleka ukuthi abe khona umakoti la ekhaya kubalekile. Cause ngoba ungifaka kwakhe ubaba la ekhaya izathu sakhe kwaukuthi uyafisa ukuthi noma ngaba akasekho ungafadabali lo muzi kube khona insizwe zokwazi ukuthi ziubambe lo muzi uvuke ube yilikhaya elinesizotha nelihloniphekileyo. Ngoba phela lo muzi la ekhaya mncane ngempela. Yabona nje mangathiwa mina ngiyahamba ngoba uPhila cha akayimisele ngempela. Yabo. Ngoba phela uPhila akayimisele ngempela usho kahle ushaya ngonya ukuthi akayindawo ke. Kubalekile ukuthi abe khona umakoti kuze nomama simshiya egcekeni sazi simshiya nomuntu okhona uzomsiza ngoba usegugile ngeke sakwazi ukuzenzela izinto. Kunama complaint mina engiwatholayo ngani kubafowethu ukuthi ngithule ngithini mina uma ngibona odadewethu ngale belokhu bebhizi bezala kodwa olsibari lothu ukuthi behlawo noma bevele ekhaya bazini kungani. Ngokubona kwami ngimele ngabe ubhuti laba basezantsi bayacomplaina ngeingane ngoba noma ngathiwa khona ukushoda kwengane akazi besizwe nje sibacela.
kuze kube uyena ubhuti osondlayo akakhali ngokuthi mhlawumbe ngoba sezizele izingane ngiyakwazi ukudla izingane zethu akumele ngabe bayakhuluma nje lokho ngoba nabezansi zikhona izingane kodwa abakhulumi ngazo bakhalela isikhathi ukuthi sithi isikhathi ngiyabhizi ngiyazala kodwa manje bonke abantu abenza ukuthi nathi siyazi ukuthi senze iphutha kodwa ingane mayisekhona ngeke uyishonise indawo and umfana mayingenakho izinto zokuletha angeke umbambe ngenkani ngisho kuthiwa kukhona mayengathandi or mayengasiboni isidingo ngeke uzumbambe ngenkani o mhlawumbe usuke esahlanganisa ukuthi kuze kuphume leyo mali yokuthezeza kushuthi abakutshena iqiniso bona ubhuti bakho because usiyacela wayekhona kwakukhona ubaba phakathi nosiyacela wayekhona because umfana wayengakabi nawo amandla ukuthi ekhiphe inkomo wafika kokuqala bakhipha imali bafika kwesibili sebezokhipha imbuzi yona leyo mali bayithatha ubaba phakathi nawo siyacela bayithatha kushuthi zakhe bekutshena iqiniso kungani kwenziwe izinto ngingekho kuyimina engibekwe kuleli khaya ngoba into nento enziwa kuleli khaya lele ngibekwe kulona kufanele ngibe khona kube yimina engithatha inqumo ukuthi kwenzakalani makunje relationship yami nobamelo ngathi right kodwa ke ngifuna mangineyinselelo nje eziningi kuneyinkinga nje eziningi njengayo nje indaba utshwala bayaphuza yaphuza ke strong mayisephuzile ke lokho kudelela nani nje nami phela iningi engizwayo ngoba ngingekho nje ngiyayizwa nayo ukuthi ke nenobhuti omncane anizwene igama engalisho ngathi mina siyacela makuya ngokuthi uyahluleka ukuhlalisana nami ngoba ngiyiso la ekhaya angifuni ukuthi ngithathe nje isinomi kanjani umfowethu ngiyakuhlonipha uyazi ukuthi ngiyamhlonipha akawukhumbuli ngisho unxe nangelodwa ilanga wami nami angikwazi kodwa angazi nokudla phela lokhu iphuzo kuyakwenza ukuthi ugcine ugeje ukukhuluma yena nosiyacela bakanje enhlambini umnikazi wenhlamba ke naye bayifanela so ingakho lento ingangenzanga mhlawumbe ngaba emotional ukuthi hawo umkhwenyana wami kwenze ukuthi kade ngekho cause ngiyabaza ukuthi bafana wakuthuka naye wamthuka iyeke serious bafana ngithula mina useyavuma ukuthi wamthuka back now bashawa amagama kodwa asiyiyeke le sizoyilungisa thina ngoba amagama sesidlule ekukhulumeni ngiyakuzwa lokho sizokulungisa mina ngazi ukuthi mina ngifelana ngoba ayikho into engiphikisana ngayo nabo ibona abaphikisana nami ngikuthengele nansi ke present sithando sami ukuthi ukhumbule leza insuku wena ne present ezimnandi present yakho sithando yebo ekhala ufuna ukupresent ubani uyakuthanda angifuna uqamba manga ngijabulile ke ngalokho ukuthi nje into enini ngicabangile nami ukuthi kumele ngithengele something yes sibonge mngoni alright ke Jola ngiyabonga nami njengamanje siyaphuma siyelibeni kababa kwasiyabona ukuthi izinto ayihambi kahle asithola umsebenzi akwenzeki lutho nje empilweni sistakile nje manje sibona singcono ke siyobikela ubaba ngabe sawulibona hey isobheka webhuti siwenza kanjani kodwa lona Samuel hey lalila impela ake sehle ke hayi nangu ba oh hawu hayi angcono sasheshe sathola hayi ngoni phakathi baba mina inkosi khona unodana wakho omdala ngihamba namadodakazi akho amabili la uKhanyo noPhila sizoyicelela kuwena baba ukuthi nakho ekhaya konakala asingatholi sikhona asize kuwena sizocela baba ukuthi usibonise
indlela. Ukufika kwami ethuneni kababa ngijabule njengoba ngizomvakashela ngoba kukhombisa ukuthi ngiyamnikeza uthando ngisho engasekho eduze kwami, ngingasamboni ngokwenyama, esaphila ngokomoya. Njengoba ngifikile lapha ngiyamuzwa ukuthi hayi ujabule. Ngithe namhlanje ake size baba, ke sizocela la ngoba siyabona ukuthi izinto ayilungi. Ilokhu ahamba nje phambi kwamehlo ethu akwenzeki lutho baba. Sisicela baba ukuthi usibheke. Nakho siyazamana nokufuna amatoho akwenzeki lutho. Sicela la ukhona ungasiflatheli baba, uvule inhlanhla. Ube nje idluze lihle kuthina, ube bephenhle emndenini ngoba cha hayi akwenzeki lutho, nabafethu lapha ekhaya ezansi baxabana. Asazi baba ngani. Sicela ukuthi baba wehlisekele lolulaka ngoba shuthi khona ulaka olukhona oludatha abafethu bexabana ngoba usakhona bebengaxabani futhi bebengalwe, kodwa manje balwa bodwa manje asazi kahle kahle ukuthi kubangwani. Baba mina uphila ngoba sila besizocela kuwe ukuthi usibonise indlela ekuyiyona, usivikele, usiphe namandla ukuthi sikhona ukuvusa ikhaya, because isikhathi esiningi njengamanje ikhaya livuswa abantu besifazane. Nathi sinayo leyo nto ukuthi sizolivusa ikhaya, noma kuthiwa ke asambe siyogana. Abanye bethu abakuthandi, abakuthandayo cela baba ubavulele inhlahla yokuthi behambe beyogana. Siyacela ukuthi usibheke nezingane zakhe ezincane owayishiya abangakaqeda esikoleni, befunde kahle, beqeda isikole, bebe nempumelelo. Siyabonga. Ngoba silokho sicela umuntu ucela into ayifunayo, naye mayesizwa we hope ukuthi uzosiphendula, and siyazi ukuthi sinamaphutha because sana nezingane emakhaya, kodwa besicela kuyena ukuthi esivulele inhlahla. Njengoba ulazi udaba lwami baba, bengicela baba uthi ungipha amandla, ungikhanyisele kukho konke, ungivulele inhlanhla baba, ngikwazi ukuthi ngiyolungisa kufanele ngiyokulungisa kwangcono. Ngibuye ngize sibongane sakho baba ngokupheleleyo, ngikwazi ukuvusa umuzi wakho njengendodana yakho. Yilokho engikucelayo baba, ukuthi ungiphe inhlanhla, ungivulele imali, ngikwazi ukuthola imali, ngilungise umsebenzi ufanele ngikwenzele yona eminingi ngabe ngikwenzela yona, nokuningi ngabe ngiyakwenza ekhaya, ngivusa umuzi wakho, ngilungise leyamuzi ube isimo ekufanele ngabe uba yisona. Lokho babe ngicela kuwena. Asikaze sikhumbule nje sonke singabafowethu ukuthi siwe sihambe siyomklinela ubaba endlini yakhe yokugcina. Kuphela nje imlomo nje kuphela nokubheka izinto nje ezizakalula. Baba ngiyamkhumbula kakhulu ngoba nje unyaka nonyaka ubesihlabela sonke asihlanganise sidle ndawonye sonke nje. Manje ngoba manje ubaba engasekho ayi kwekuphela izinyanga nje ngaze ngingisho izansi mina ngiyobabheka nje.